Izogcina itheni into kunina? Ngicela ukwazi nje esajeni lakho uyaqhubeka uthandana noSifiso. Ngizoqhubeka ngithanda naye ngeke ngiye ngisho nentombazane. Uyahlanya ayikho lo. Angazi yini ukuthi uyahlanisa uqondo. Uyahlanya. Ngizokukabaza. Njengamanje ngizokukabaza. Ungalingi ngithatha kanjalo. Ungalingi wasihlela indoda yakho izokuhlela la kumina. Ngizokukabaza mina ekutshela. Nali ibhadi lami bo. Ngiyangihlolela wena. Ngicela ukuzwa ngayo uSifiso ukuthi izothini into. Sizwe or at least mangase kusho yena soba neshow. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So ke njengoba sivakashele namhlanje na kanjani khona lento usisi angasayiboni kahle kwi relationship yakhe nophethini wakhe azosichazela ngayo ukuthi ikuphi inkinga. Sabona njani? Ngiyabona sisi. Ngiyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo nala ubuya khona. Ubuke kaMkukwana ngisuka eNanda eBambani. Kukuphi emakhaya? Kuse Eastern Cape. Oh okay. Uthiwa bayisibongo? Mkukwana. Mkukwana. Yeah. Okay. So ke ngicela usichazele nje kabanzi nge-relationship yakho nomuntu wakho uqale nenibudlelwano and buqala beniphathene kanjani? Sesina 2 years sisithandana. Yonke into right, siphathene kahle. Okay. Umuntu right nje. Oh okay. Mhlambe the time kade ufika empilweni yakhe wathi kuwena usanaye yini umuntu athandana naye noma wathi akekho? Wathi akekho. Wena? Bekhona. Ebekhona. Wasumenza njani? Ngase ngihlukana naye khona sengibona ukuthi lona lo okhona manje ungenzela izinto nje uright. Bayamazi ekhaya lakho? Bamazi. Bamamkela kahle. Ekhaya lakhe wena bayakwazi? Yebo bangazi. Oh okay. So ke ekuhambeni kwesikhathi ngiyazi ukuthi izinto zike zashintsha njengoba ula ekhaya namhlanje. So lokho okuthe ngci emphefumulweni wakho uboneni ubambeni itheni into noma uzweni nje kwenzekeni ubekwa yini ekhaya namhlanje? Okay, ngisola ukuthi umuntu wami angishithela. Okay, ngiqale ngabona ngokuthi umuntu like onakanayo ofonayo. Okay. Ngizimfonela nje uyangenzela izinto. Okay. Sihambeni kwesikhathi engasawazi ungifonela. Nje like sekuphela usuku engasangifoneli. Emva kwalokho mengimcela imali ukuthi ngicela imali yokuluka, ngicela imali yenzipho, asangikezi kanti before ejele unginikeza. Okay. Siyabuza manje ukuthi why engakwazi ukuzenzela izinto, why ngihlezi ngiphindele kuyena. Hayi, imali azobuza manje i-relationship isaqala akaze zayibuze lo muntu. Bengabuze benza yonke into. Okay. Nginganginaki futhi lokho yabo. Sihambeni ngesikhathi lesine group yabo yabantu besifazane bazi uxoxa yonke into aba like yomndeni nema relationship. Okay. Okay. Bengithanda ukuposta nje ukuthi hayi uSifiso. Okay. Jela ungenzela izinto. Oh uSifiso kama lakhe. Okay. Bengijela ukuposta ukuthi ujwayele ungenzela izinto ungikhipha ama-art kanje. Hayi ngizomunyusisi nje egroupini engisendela engifodela isithombe. Okay. Isithombe sentombazane ethe uyamazi intombazane le ashuthena ngithi mina angamazi. Mangene egroupini ngithi ngiyafika leso sithombe asekho sidelete. Okay. Sidelete leso sithombe and mengiqeda ngiyena lapha egroupini intombazane iphuma egroupini ngiyengibona ukuthi okay shuthi le ntombazane ila egroupini. Okay. La ngishithela nayo. uSifiso uyayazi le group le sefonini yakho? Uyayazi ngoba phela ujwayele ukuthi into ifoni yami. Okay. Mangena intombazane iqeda ukuphuma egroupini ayikho kwi-profile pic. Hayi ngivele ngithatha inamba yakhe ngiyifonele ngiyibuza ukuthi uyamazi uSifiso uvuma intombazane ukuthi uyamazi. Ngiyibuza isinazana kanjani athi umuntu wayo. Hawu okay. Bavuma nje kalulu gele. Manje ke la kuSifiso ke mhlawumbe kuvezile nokuthi hayibo nakho ngithola izinto ezikanje kuyiqiniso kangakanani and why kwenzeka kanje because ngikhona phela.
Ngimbuzile wayiphika yonke lonto lathi akayazi. Kodwa intombazane yona ithi yamazi. Umuntu onamanga vele. Ngingasho kanjalo ngoba kusikona okokuqala. Okay. So ugirl bungazi umbone benise group nje kuphela. Bengazi ngibone. So beke ukuthi ugirl athi okay fine mina angindawo. Ngiunderstand vele uke wangibuza ukuthi ngimazi lapho Sifiso ngakutshela ngithana naye. Angindawo mina ngikhona nje. Angizokuya ndawo wena funda ukutshela inhliziyo yakho ukuthi ngikhona. Uzohlukana noSifiso noma uzothandana naye ngokwazi ukuthi hayi vele uyamthanda umuntu. Ngizoqhubeka naye. Uzoqhubeka naye. Okay. Ucabangani ngezifo? Wangena isibhedlela? Ubuka abantu abagulayo? Cha. Awukazi ungena? Okay. Okay, kulungile ke. Ithi ngivele ngimlande ugirl ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulumisane nje kahle. Ngiyacela isondezane. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla. Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuzo yona. Sobona njani? Yebo. Ngiyaphila nami. Ngicela isibongo negama lendawo la usokhona. Axolile Mkhize ngisuke eMevi. All right. Uyamazi sinhle naye? Ya, ngiyamazi. Umazela kuphi? Mazela lesihlangana khona samantombazane la sixoxa khona. Oh, okay. Kodwa ubungakazi nje ukhulume naye wedwa side mhlawumbe. Hayi cha bengakazi. Okay. Ubhalile kulolu hlelo akekho right kwi relationship yakhe nomuntu wakhe and ungabe right kwakhe nomuntu wakhe kufaka wena phakathi. So ngicela umuphi isikhathi umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yebo ngeke. Kulungile. Ngicela usiphusana. Ngibone isithombe la sakho wena noSifiso sipostiwe egroupini. Ngicela umbuzo singahalala phakathi kwawo noSifiso. Awungiphendele umbuzo wakho angibuzwa kahle. Ngibone isithombe egroupini lesikuyona. Isipostiwe sakho wena noSifiso. Ishutheni, ngikhipheni. Ngibuza sikwenzakalani phakathi kwakho noSifiso. Siyathandana noSifiso. Angizwanga. Siyathandana. Ngiqale nini? Sesinesikhathi esiqalile. Ubuze yena lokhuzana. Nazelana noSifiso. Kade ngamazi uSifiso. Kade wamazi. Yebo kade ngamazi. Nazelana. Sazanela edrobheni. Bengijwayele umfice edrobheni la ngisebenzela khona. Kodwa sisi wambona ngisijwayele ukupostana naye. Ngambona kodwa phela akashongo ukuthi uyindoda yakho. Wazi kahle. Angijenanga mina bengihlezi ngibona izithombe but azange angitshenge lokho. Akumele angitshenge naye. Wena mobona izithombe. Angizwanga ke. Wena mobona izithombe ubonani? Ya bengibona isithombe kodwa bengaze ayitshela ukuthi into yini serious wayilena engakaze afike mina angitshenge. Ubekutshelani? Nje phela niyathandana. Kodwa ayikho serious. Yeah. Indaba wena ungabuza umuntu wakho uqhamuka usuzobuza mina ngoba kumele uhlale phansi nomuntu wakho ukhulume naye. Ngibuza wena. Cha kumele ukwazi ukuthi ucontrol indoda yakhe hayi ukuthi ugxumele mina ngiyintombazane. Mina wala ngize ngimbiza ukuthi angishele uSifiso. The fact that uthi ungishayelile shothi ngoba khona lento ayibonile wena ngithi wena ongenayo. Wena uyazi ngisho ngathi bangiyazi mina ngisho ukuthi angimbizanga mina. Indaba wena ungaqala uniqala zweni uthi ikuphi inkinga kuwena maze umbone hambe landelana namanye amantombazane. Lala sisi ayikho inkinga mina wena ufuna indoda yami kade vele uyifuna vele sesivele ngijolo uyipost. Ngivele uyifuna. Mengeke ngimfune yena engamfuni. Ubomvele The ufuna. fact that uthi ngiyamfuna shothi nawe bengifuna.
Izogcina itheni into kunina? Ngicela ukwazi nje esajeni lakho uyaqhubeka uthanda noSifiso. Ngizoqhubeka ngithandane naye. Unenkinga Ngeke ne? ngisho nentombazane. Uyahlanya ayikho lo. Angazi ngose ngiyahlanisa uqondile. Uyahlanya. Ngizokuqabaza. Ngizokuqabaza. Ungalingi ngithatha kanjalo. Ungalingi ungasihlela indoda yakho izokuhlela la kumina. Ngizokuqabaza mina ngikutshela. Hayi. Nali ibhadi lami bo. Ngiyangihlolela wena. Sicela ukuzwa ngayo Sifiso ukuthi izothini into. Sizwe or at least mangase kusho yena soba neshow. Because ngiyazi noba uthi nizozani phuma ku-relationship. Ngicela sifonele Sifiso. Ngicela Sifiso. Yebo, Sawubona unjani? ngiyaphila sesenjani. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitofuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Awukho matasa singakhona ukukhuluma? Hayi angikho matasa sethi ngakhuluma. Oh, all right. Sikulalela kuhlelo eluthi umfunani umuntu wami la kwa Black Life TV. Nginesivakashi esiwubukeka. Ngazi noma ukhona yini umuntu obukeka omaziyo usempilweni yakho. Yebo khona. Uyini naye? Uma wengane yami. Oh, all right. Ngiyakuzwa. Uthi akekho right ke kwi-relationship yakhe nawe and usezibhekele ngokwakhe wenza inhlolo eceleni kwakhe wazitholela ukuthi engazuthi wena noMamkhize konke eyenzakalayo phakathi kwenu abawu2 bani Mamkhize wazana naye uMamkhize ngake ngazwana naye ngisho ukuthi uthi yena uyithatha phi indaba kanjalo ngoba akaze ayikhulume kumina. Uzitholele and nginabo la sibawu3 njengamanje sikulalele siyakuzwa. So into ebese isixaka kakhulu isizathu sokuthi sikufonele esokuthi sifuna ukuzwa iside lakho ukuthi ithini into labantu bathanda bobawu2 imisele ngabe bobawu2 noma ukhona omunye obudlula nje. Leyo ndaba ngisazoyikhuluma naye uma wengane yami ukuthi njengomndoda yomZulu ukuthi akufanele vele ukuthi ngibe nomuntu oyedwa uma ngabe ngiyindoda. Kodwa-ke into le esuke sidinga umndeni uyangixaka uma ngabe sehamba waze wayofika ebantwini bangaphandle engakayikhulumi nami ngisekhaya. Umthetho wakwaZulu yini loyo? Ukuba nonkosikazi oyedwa akuyona into elulazekayo uma ngabe uyindoda yomZulu. Yeah, but uma wengane yakhe kodwa kusho wena usuwalobola yini? Ngiseyinhlelweni zokulungisa konke lokho ingakho ngibeke kahle singathi into engifisa ukuthi sikhulume naye sisodwa kodwa manje ngiyacela indlela esiphuma ngayo ngaphandle. So njengoba sesihambe safika la ithini into kuzokwenzakala yini elandelayo because unemibuzo eminingi akekho right. Ile mbuzo sisebenzisa ukuthi ngiyiphendule nginaye sobabili njengoba ngisho ukuthi kumele ngabe siyixoxe naye sobabili ngaphambi kokuthi aphumele ngaphandle. Uyabona sho ukuthi uthatha isikhathi eside ngoba yena usezwayitholela ngesingaye. Ngiyacela ke bhuti ulungise. Ngikuzwa kahle sisi kodwa manje uthi inkinga ibe kuphi khona? Akekho right njengoba ngichaza nje. Kunezinto athi awusamenzeli zona. So uqale lapho wabheka ukuthi okay shuthi ke manje khona usubhizi nakho eceleni yena angakwazi. So ngiyacela bandla umuntu wakho mayebuyela ekhaya noma imhlangano la nijwayele ukuhlanganela khona umchazele kahle yonke into angaze azenzele ezinye izinto eceleni isidingo singekho. Oh yebo ngizwa kahle ngizoyilungisa leyo ndaba. Okay ngicela umabele kancane nje. Ngicela ukukhuluma naye abantu. Yebo sawubona. Ngicela ube kanjani? Yebo sesenjani. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ya ukhuluma namaxolile Mkhize. Yebo uyaphila kodwa athuli. Yebo ngiyaphila wena. Ngiyaphila nawe. Ya ngila nobukeka. Oh ninobabili lapha.
Ngicela ukuthi ufike-ke nawe mhlawumbe ukuze uzobona ukuthi umisa kanjani kule nkinga la. Ya kulungile ngizozama ukuthi ngifike nikule ndawo. Hayi ungeze ngizokudirect. Okay, hayi. Ngicela ungimele. Ngizwe indlela enikhuluma ngayo. Angazi noma nisafundana noma nisabasha kwezothanda noma kwenzakalani. Akubukeki ngazuthi niyathandana. Kodwa-ke kulungile mhlawumbe indlela enijwayele ukwenza ngayo. Kodwa-ke ngiyacela ubukeka mase efika eduze kwakho umchazele yonke into. Mhlawumbe-ke ungathanda ukukhuluma naye ngazo. Yebo. Unemibuzo eminingi afisa ukuyibuza. Ngiya-understand ukuthi uthe nizokhuluma mase ninobabili but usesize safika la sikhona manje sikwazi ukubuyela emuva. Yes. Ngingathanda impela sesikhuluma naye. Yasifisa. Yelo. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngizokuthiwa uphathekile kahle mama kwenzenjani? Le nto yakho noma Mkhize la ngakubuza yona wayiphika wathi awuyazi. Ngiyi-Black Life manje. Kodwa ngangicele kahle ukuthi asizoyikhuluma leyo njengomndeni ngoba wawuyikhulume kumina. Wawukhuluma ngwaphela waphika yonke into engikubuza yona ayikho into uyikhuluma. Njengendoda yomZulu phela kumele Indoda yomzulwane. ngikhulume nawe. Ayikho nje into uyichaza wena. Angithi ngangifuna khona ukuthi sizothola isikhathi esikahle ukuthi mina ngikhulume nawe sisheke phansi. Ungihloniphe njengomuntu. Uchaza ngwaphela ayikho into ungitshela yona. Angithi ngangenzela khona ukuthi sizothola. Uyabona manje into echaza nje ayizwakali. Ayikho. Iyezwakala mama, angithi ngiyachaza ukuthi ngenzela ukuthi ngoba ngaleso sikhathi ochaza ngaso ngangiye emsebenzini. Manje sengifuna ukuthi-ke ngibuye ngithole isikhathi kahle ngikhulume nawe ngichazele. Ngiyacabanga ukuthi uphelelwe i-battery la ekhona efonini because angibuki ukuthi kunganqamuka. Kodwa-ke into enginayo mina ile yokuthi uzwile mabakhuluma boba u2 benoma Mkhize ukuthi i-conversation yabo benjani. Ngizwile. Nawe usaqala ukuthandana naye nanikhuluma kanjalo? Okay. Anijwayelane kangaka? Bese ngajwayelani kangako. Okay. Akekho usithandwa, akekho babe. Sawubona unjani? Uyazichaza ukuthi ukhuluma nobani wakabani. Kumuntu othuthanana naye kodwa-ke kulungile, it's fine. So siphetha ngaliphi uzokwazi uyohlangana naye ukhulumisane naye akuchazele njengoba esho ukuthi uzokuchazela uzoba right ngalokho noma ithini into? Ngisadinga ukuthi angichazele ngoba ngangimbuza wahluleka ukungichazela aze angichazele lutho mina vele wayiphika yonke lento. Yes, and njengoba kade sikhuluma soba uthe awukazi uzumtshele lonto wena uyathuka nje bese uhambe waya kude engazi. Onjalo vele ngambuza. Umuntu onamanga nje. Unamanga vele. Ngambuza kahle. Okay. Uzobusuwenza njani-ke ngoma Mkhize ngoba uthe noma Mkhize ahlukana naye? Haya sazi komela ahlukane naye-ke. Mkhize, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga. Muke lapha ekhaya kuningi shem, kuningi and uyabona sinamanga phakathi. And akukho right ukuqamba amanga kwi-relationship. Sonke siyazi sikhuluthwa kanjalo. Kodwa-ke mase kuze kwafika lungisa-ke. Ungalokhu ushona le nale mawubona udinga ukuthi uxolise xolisa kudlulwe lapho ukuze ingeziphindi zibuye le conversation iqhube ne-relationship. Muthi uyazibona umuntu ongakwazi ukuxolisa then hlala kube single ngoba akekho umuntu uzomela umuntu ongakwazi ukuthi axolise. Kwi-relationship kuyathandanwa, uthando ufanele uhambe phambili. Ezinye izinto yes zingenzeka eceleni because vele ziyingxenye yezinto ezenzeka kwi-relationship kodwa uthando ilona okufanele lihambe phambili. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black